Umuntu uyakwazi ukubona ingcebo noma ubumpofu bakhe ekuzalweni kwakhe. Lokhu kungase kubonakale kuyisihlamba, ngiyazi, kodwa iqiniso liwukuthi abantu abaningi baphila bengayiqondi amandla amanani abo, indlela ahlala eba nomthelela ngayo kusukela esikhathini sokuphefumula kwabo kokuqala. Ngicela ungitshele, ingabe amanani akho abonisa ucebe? Inani lesithathu linawo amandla adlulayo izingqondo eziqondakalayo. Libonakala njalo emibhalweni engcwele njengophawu lokugcwaliseka nokuqalwa, uBaba, iNdodana, noMoya oNgcwele, esikhathini esidlule, esikhathini samanje, nesikhathi esizayo, umzimba, umphefumulo, nomoya. Ithathu yilona nani lokubonakala, ukubambisana phakathi komqondo nokuqiniswa kwawo. Uma likhona osukwini lwakho lokuzalwa, liletha amandla okudala, isithakazelo, nengcebo evela ngaphakathi kwakho. Cabanga ngezikhathi eziningi lapho umqondo omuhle uvela engqondweni yakho, kodwa ngenxa yokwesaba noma ukungabaza, wawuphosisa. Kwenzeke yini? Wakhe waphupha ukuqala ibhizinisi, ukuqala umsebenzi, noma ukushintsha umsebenzi, kodwa izwi elingaphakathi lithi, kuthiwani uma ungaphumeleli? Uma ungakwazi na? Yilapho inani lesithathu libonakala khona, ukucela ukuba ungalilahli ifulegi lakho lokudala elikuwe kusukela ekuzalweni. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi kuphela labo abanezitifiketi, abahlobo abanamandla noma izinto eziphathekayo bangaphumelela. Kodwa ingabe kuyiqiniso lokho? Uma kunjalo, singakuchaza kanjani izindaba zalabo abaqale bengenalutho, baze bakhe izinkampani ezinkulu? Imfihlo ikulokhu ukulalela nokunikeza impilo amandla okudala abanawo. Lamandla ahlala kuwo wonke umuntu, kodwa aqhubeka kakhulu kulabo abanalo inani lesithathu. Ngiyakhumbula izikhathi zami emnyangweni weziphephelo. Ukuphila kwami kwakubonakala kuhamba ngendlela ebonakalayo, ngaphandle kwemizamo emikhulu. Kwaze kwaba yilolu suku, lapho umqondo ongaqondakali uvela khona, ukusungula inkampani yokuhlanza. Ngangingenayo isipiliyoni ebhizinisini, imfundo, noma uhlelo oluqondile. Kodwa kukhona okwakusho kimi ukuthi kuzosebenza. Kwakunjengophawu. Ngaphandle kokuqonda ngokugcwele, nginqume ukwenza. Ngonyaka wokuqala, imali yami yadlula iminyaka eyi-100,000. Lokhu akushintshanga isimo sami sezimali kuphela, kodwa nendlela yami yokucabanga ngomhlaba. Ngaqonda ukuthi ingcebo yangempela ayiveli kulokho esinakho, kodwa kulokho okuvela engqondweni nasezinhliziyweni zethu. Inani lesithathu limelela lokho kanye, ukukhumbula ukuthi wazalwa unekhono lokukhiqiza ingcebo, kungakhathaliseki ukuthi uvela kuphi noma ukulinganiselwa okuqondakalayo. Likumema ukuguqula imicabango ibe yiqiniso, amaphupho abe ngemisebenzi, imiqondo ibe ngengcebo. Kuyathakazelisa ukuthi le paneli ibonakala hayi emibhalweni kuphela, kodwa nasosayensi yanamuhla. Izifundo ezinyatheliswe eJournal of Creative Behavior zibonisa ukuthi abantu abakhuthaza njalo ukuqamba izinto ezintsha ekuphileni kwabo banezinga eliphezulu kakhulu lokwaneliseka komuntu siqu nokuthula kwengqondo. Ngaphezu kwalokho, bathambekele ekufuneni izisombululo ezisheshayo nezisebenzayo zezinkinga zemali, ngoba bayiqeqesha ingqondo yabo ukubona amathuba lapho abanye bebona khona izithiyo kuphela. Zama ukusebenzisa lamandla okudala ezimweni zansuku zonke. Awunayo imali ekupheleni kwenyanga. Esikhundleni sokudukiswa noma ukuzizwa njengomhlupheki wezimo, sebenzisa amandla ethathu ukubona ukuthi unganikezani lutho olufanele. Mhlawumbe ukuthengisa izinto ongazisebenzisayo, ukunikeza izinsizakalo ozijwayele, noma ukudala umkhiqizo wedijithali olula ukuthengisa online. Bangaki abantu esibaziyo abakhononda ngokuntuleka kwamathuba, kuyilapho empeleni beqondiswe yiwo. Inani lesithathu likhumbuza ukuthi ingcebo ayikho ngaphandle, ivela ngaphakathi kwethu. Kukhona izibonelo ezicacile zalokhu kubantu abadumile. USteve Jobs, isibonelo, wayengenayo imfundo ephelele, noma kunjalo, wasungula i-Apple kusukela emqondweni, ekuqambeni okuhle. Wakholelwa kukho okuthobekile. Yilamandla ethathu esebenza, ukukholelwa embonini ngaphambi kokubona umuthi. Futhi ukucabangisisa, zingaki izikhathi ozilimazile ngokucabanga ukuthi umqondo wakho awubalulekile, awunankinga, awukho lapho.
Zingaki izikhathi ozibulalile inani lakho lesithathu ngaphambi kokuvumela ukuthi likhule? Mhlawumbe kwenzeka manje. Mhlawumbe umqondo onguqula impilo yakho usuvele ubonakale engqondweni yakho, kodwa awukaqali isinyathelo sokuqala. Amala ethathu adinga isenzo. Akuyona nje insipho, kuyinto yokudala. Akwanele ukuba nemibono emihle, kufanele uyisebenzise. Uma kungenjalo, amandla afanayo angakha ingcebo ayaguqula ibe yingozi nokuzisola. Kufanele ube uzizwe, ukuzizwa komuntu omunye ephumelela ngomqondo owawudlula engqondweni yakho. Ngakho-ke, uma uthathu ukhona osukwini lwakho lokuzalwa, qonda, awukho lapha ukuba umbukeli, kodwa umdali. Ukuphila sekukunikeze ucezu. Kuyindlela yakho ukunquma ukuthi uzovula umnyango. Inani lesine lihlala linawo amandla avame ukungaqondwa, limelela usuka, ukuzithiba, nokuqhubeka. Imibhalo engcwele ibeka njengophawu lokuqina, amavangeli amane, izinkomba ezine zomhlaba, izinto ezine ezisekela ukuphila. Uma likhona osukwini lwakho lokuzalwa, lembula ukuthi ngaphakathi kwakho kukhona ikhono lokudala izisekelo eziqinile, ezinamandla okusekela noma yiluphi ukwakhiwa, lwezinto noma lomoya. Cabanga ngezikhathi eziningi lapho uqala okuthile ngentshiseko, kodwa uyeka phakathi. Zingaki izidlo ezimisiwe, amakhorse angapheli, izingqavuma ezingapheli? Lokhu kwenzeka ngoba abantu abaningi benza ngentshiseko yesikhashana, hayi ngokuzithiba okudingekayo yi-4. Intshiseko yokuqala ayinani lokufika ekupheleni, ukuma kuqinisekisa ukuvuna. Ubuciko bubonisisa lokhu. Ucwaningo lukaStanford University lubonise ukuthi ukuzithiba kuyiphawu lokuphila okuphumelelayo kune-8. Okungukuthi, akuyona ukuhlakanipha noma ikhono lokuphila okuqinisekisa ukufinyelela ingcebo, kodwa amandla okuqhubeka, ukwenza izinto ezincane nsuku zonke kuze kube yilapho ziveza imiphumela emangalisayo. Inani lesine yilawo amandla okuqhubeka esebenza. Ngiyakhumbula isikhathi lapho, ngisho ngemuva kokuthola izimiso zengcebo, ngisaqhubeka ngisebenza amahora amade enkampanini yami yokuhlanza. Kwakukhona izinsuku lapho ngingafuni ukuphuma embhedeni. Ingqondo yami yakhala, kusebenza kakhulu, yima, buyela ekuphumuleni. Kodwa kukhona okuthile kimi okwathi, qhubeka, qiniseka, yenza isisekelo sakho. Kwakukukhuthazela okuye kwaguqula ibhizinisi elincane libe yinto enenzuzo futhi enamandla okungisekela ngezimali. I-4 yayilapho, ikhumbuza ukuthi ayikho ingcebo ehlala njalo ngaphandle kokwakhiwa. Manje, qaphela izibonelo zomphakathi. uDwayne "Gitterrock" Johnson, ngaphambi kokuba abe omunye wabadlali abakhokhelwayo kakhulu emhlabeni, wahlangabezana nokudumazeka kokungakwazi ukulandela ibhola laseMelika. Ubungamyeka, ubungamukele ukwehluleka njengoba izinga lakhe. Kodwa wakhetha ukuzithiba. Wakhetha ukuvuka ekuseni nsuku zonke, ukuqeqesha, ukwakha umzimba omuhle nomqondo ongaqondakali. Namuhla, umhlaba ubone impumelelo kuphela, kodwa iqiniso liwukuthi ngemuva kwalokho kunenani lesine, ukuzinza nokuzithiba, ithebula ngethebula. Ngubuza, zingaki izikhathi ofuna ukushintsha impilo yakho yezimali, kodwa awunakuthwala ukulinda imiphumela? Abantu abaningi bayeka izinhlelo zabo ngaphambi kokuvuna izithelo zokuqala. Izibalo zibonisa ukuthi ngaphezulu kwesigamu sabantu bayeka izinqumo zabo zonyaka omusha ngaphambi kokugcwalisa izinyanga eziyi12. Bafuna isimangaliso ngokushesha, kodwa ukuphila akusebenzi kanjalo. Inani lesine lisifundisa ukuthi sidinga ukuhlwanyela, ukunakekela nokulinda isikhathi sokuvuna. Cabanga ngomlimi ohlwanyela namuhla futhi kusasa ehlwanyela ukuze abone ukuthi imboni sele ikhule yini. Ngeke abone izithelo ngoba akanaki inqubo. Kukhona imali, udinga ukwakha umkhuba wengcebo. Ukugcina ingxenye yalokho oyitholayo, utshale njalo, ufunde ngemali nsuku zonke, kungakhathaliseki ukuthi imiphumela ihamba kancane. I-4 ayinakhathazeki ngesivinini, kodwa ngomyalo nokuqinile. Futhi nansi into esabisayo, ngaphandle kwamandla lawo, imali ingafika, kodwa ayihlali. Kungakho abantu abaningi abawina ilotho belahlekelwa konke ngeminyaka embalwa. Ayikho isisekelo, ayikho isayithi la-4.
Ingcebo ngaphandle kokuzithiba ingumhlane wesihlabathi. Inani lesine likumema ukuba ubheke ukuphila kwakho namuhla uzibuze, zikuphi izisekelo ezosekela ikusasa lami? Mhlawumbe kuwumkhuba wokugcina, ukutadisha okuqhubekayo, ukuthuthukiswa komuntu siqu, noma ukunakekela impilo yakho ukuze ube namandla okufeza. Ngaphandle kwalolu hlobo, noma iyiphi ingcebo efika kuwe izonyamalala njengoba ifikile. Uma ifowa ivela osukwini lwakho lokuzalwa, yazi ukuthi uthwala amandla okukhuthazela. Akuyona nje isipho, kuyisiqalo esisekela ingcebo yangempela. Umhlaba ungase ungayibingelele imizamo yakho yansuku zonke manje, kodwa lapho ukuvuna kufika, wonke umuntu uzobona ukuthi ukuzithiba kuhlale kunqoba ikhono. Inani lesishiyagalombili limelela ingcebo. Uma uyibheka ilecwe, uzobona uphawu lokungapheli, ukugeleza okungapheli. EBhayibhelini libonakala njengophawu lwezinqubo ezintsha, ukubuyekeza nokuvuka. Omunye onenani lesishiyagalombili osukwini lwakhe lokuzalwa uthwala ucezu olukhulu, ikhono lokuheha ingcebo yempahla ngokufunda ukulinganisa ingqondo, umzwelo nesenzo. Kodwa i-8 iza nelesifundo esinzima. Uma inganakekelwa, iyaguqula ibe yihlanganisela yokuthola nokulahlekelwa, ingcebo nokuntuleka. Mhlawumbe usuke wakubona lokhu kwenzeka. Abantu abatholwe imali eningi ngesikhathi esifushane, kodwa abakwazanga ukuyihlalisa. Izinkanyezi, abadlali, abaphathi bezinkampani abasendaweni ephezulu, babese bewohlokile. Lokhu akuyona ingozi, kungukungahlangani kwesishiyagalombili esebenza. Ingcebo idinga izinga lokwenza. I-8 ayisho nje ukuzuza, kusho ukuphatha, ukwanda, ukubaluleka kwalokho okukutholayo. Mina ngempela ngikubone lokhu. Lapho ibhizinisi lami liqala ukuphumelela, imali yangena ekuphileni kwami njengomlilo. Ngokungazelelwe, nginawo amanani engingakaze ngicabange ngawona. Kodwa ngangingazi ukuyisebenzisa. Ngichitha ngingacabangi, ngithenga izinto ezingadingekile, ngiphila njengokungathi akunakuphela. Kwenzekani? Cishe ngilahlekelwa konke. Kulokhu ngifunde omunye wemfundiso ebaluleke kakhulu ekuphileni kwami. I-8 ayithandi ukuchitha. Idinga ukwazi, icela ukuba uphathe imali njengamandla adinga ukuhlonishwa. Ubuciko buyakuqinisekisa lesi simiso. Izifundo mayelana nokuthula kwengqondo zezimali zibonisa ukuthi abantu abangathuthukisi amakhono okuphatha baphela behlangabezana amazinga aphezulu kakhulu engcindezelo, ngisho noma benemali eningi. Kungakho abaningi abacebile abangenayo inhlanhla baphila bekwazi ukwesaba ukulahlekelwa, kuyilapho abantu abanemali encane, kodwa bazi ukuyiqonda, bajabulela ukuthula nokulingana. I-8 iyigugu, kepha yingcebo ehambisana. Manje, cabanga ngezikhathi eziningi lapho usuke wahlukumeza imali yakho. Zingaki izikhathi lapho uthola khona ukukhulisa, ibhonasi engaqondakali noma ukungena kwemali eyengeziwe, esikhundleni sokwenza okuthile ngayo, nje uqeda konke. Lokhu kuyindlela ejwayelekile. Izibalo zibonisa ukuthi ngaphezulu kwesigamu sabantu abatholwayo imali eningi engaqondakali, njengokuhlengwa noma ilotho, baphela besesimweni esinzima sezimali ngaphambi kweminyaka emihlanu. Abakaze bafunde ulimi lwesishiyagalombili. I-8 ikhuluma nokukhulisa. Ayifuni nje ukuba ubambe imali, kepha uyifake emsebenzini. Kulapho umkhuba wokutshala, ukudala imithombo yemali, ukuguqula isipho sibe ukuvuna. Ingcebo engakhuliswa ifa. Futhi uma unenani lesishiyagalombili ekuzalweni kwakho, udinga ukuqonda ukuthi ingcebo yakho izoba yingxenye yekhono lakho lokwenza imali igeleze, ukuyifaka ekuhambeni, ukusebenzisa leli mandla ukwenza ukwanda kwesidingo esikhulu emhlabeni. Isibonelo esicacile salokhu sikulowo bantu abaguqule ingcebo yabo ibe izinkampani ezinkulu ngoba baqonde ukuthi imali iyithuluzi, akuyona iphuzu. Cabanga ngoWarren Buffett, osukela ebusheni wafunda ukuphinda atshale lokho ayekutholayo. Akazange azigqwelise ngokusebenzisa okusheshayo, kodwa wakha, ithebula ngethebula, ingcebo enkulu namuhla. Lokhu kuyi-8 ezingeni layo eliphezulu, ingcebo eqhubekayo, ukwanda okungapheli. Kodwa i-8 inenxa engcolile. Ingaguqula ibe yibhakede lapho isebenzisa kuphela ukwanelisa ubukhulu.
Bangaki abaculi, abantu abadumile nabaqondisi bezinkampani baye bawela ngokungabi nayo ukuqonda ukuthi imali ayikho nje ukusetshenziswa, kepha iyathunyelwa. uMike Tyson, isibonelo, uthola imali eningi, kodwa ulahlekelwa cishe konke ngokungabi nakho ukuphatha, ngokuvumela i-8 engalingani ukunqoba ukuphila kwakhe. Lokhu kubonisa ukuthi akwanele ukuba nakho, udinga ukwazi ukugcina. I-8 iyamandla, kepha amandla abiza ubukhulu. Ayithandi ukunganaki, ayilandeli ukuchitha, ayihambisani nokuziqhenya. Ifundisa ukuthi ukugeleza kwengcebo kuqhubeka, kodwa kuphela kulabo abafunda ukuhambisana nayo. Labo abangafundi bazokwazi ukuphenduka kokuphakama nokuphansi, ukuzuza nokulahlekelwa, njengelanga eliza nelihamba ngaphandle kokwazisa. Futhi nansi imibuzo, yini oyenzile ngezinto ozitholile? Uyakuhlonipha wonke amasensi, uwenze ubekhulu, uwandise futhi usebenzise ukwenza ukwanda kwesidingo. Noma uchithe njengokungathi akunakuphela. Uma unenani lesishiyagalombili ekuzalweni kwakho, yazi ukuthi akuyona ingozi. Uthwala amandla engcebo, kepha nengaba yemfuneko yokuhlala uyigcina igeleza ngokuhlakanipha. Ngoba i-8 ayikho nje ukuba nengcebo, ukuba nenhlanhla nokwandisa ingcebo kuwe nakumhlaba. Inani lesikhombisa lihlala lihlanganiswe nokuyimfihlo nobuntu. Libonakala njalo eBhayibhelini njengophawu lokuphelela nokufezeka, izinsuku eziyisikhombisa zokudala, izimbobo eziyisikhombisa, izibusiso eziyisikhombisa, izinto ezinhle eziyisikhombisa. Lapho leli nani livela osukwini lokuzalwa, letha amandla okukholwa, ukubona ngaphezu kokubonakala, ikhono lokukholelwa kokungabonakali ngaphambi kokuba kubonakale. Kufana nokuphindaphindiwe kokuthi ingcebo yangempela iqala engqondweni nasezinhliziyweni ngaphambi kokubukwa ngaphandle. Zingaki izikhathi lapho uyeka ukwenza khona ngenxa yokufuna ukuqiniseka okuphelele ukuthi kuzosebenza? Lena yilona khona iqhuma abantu abaningi. Balinde umhlaba ukuba banikeze ubufakazi ngaphambi kokwenza, kodwa ukuphila akusebenzi kanjalo. I-7 yiyo yona isibizo sokuqhuma, ukuthembela, ukukholelwa lapho akukho lutho olukhona olusekela. Ukukholwa akuyona ukukholelwa lapho konke kusobala, kodwa lapho konke kubonakala kungenakwenzeka. Ngeke ngilibale isikhathi lapho nginquma khona ukushiya umnyango weziphephelo. Kwakuyisebenzi esiqinile, nesihle sokukhokhelwa nokuphepha. Bonke abantu abangizungezile bathi ngenza iphutha. Uzoyiphonsa imisebenzi, uzolisola. Ngangingaqiniseki ngalutho, kodwa ngaphakathi kwami kwakukhona ukuzethemba okungaqondakali. Kwakuyisizathu sokuthi kukhona okuthile okukhulu okulindele kimi, ngisho noma ngingakwazi ukukubona. Leli qhude elimnyama yilo elivule izinyango kuwo wonke ushintsho engiliphilayo kamuva. Lokhu kwakuwu-7 esebenza ekuphileni kwami. I-7 ibonakala futhi njengokuqonda. Yilowo mkhuba othulisiwe othinta lapho okuthile kubonakala kungalungile, ngisho noma kungekho bufakazi obuqinile, noma lapho ithuba livela futhi uzizwa sengathi udinga ukubamba. Abantu abaningi bayaliphosisa leli zwi, bakholelwa kuphela kulokho okuqondakala futhi okuqondakala, kodwa bayakhohlwa ukuthi wonke umsebenzi omkhulu uqala kulokho okungenakubonakaliswa ngokushesha. Zingaki izikhathi lapho uzibuza khona ukuthi kufanele wenze, kodwa uyeka ukwesaba ukunqoba. Ngemuva kwalokho, uma ubheka emuva, uqonda ukuthi ithuba liyedlula. I-7 iyisimemo sokungawaphosisi lawo maphawu. Ucwaningo lokuqonda kwengqondo lubonisa ukuthi ukuqonda akuyona nje imizwa, kepha umphumela wemisebenzi yangaphakathi ehlanganisa isipiliyoni, izinkumbulo namafomethi ngendlela engaqondakali. Ubuciko buqala ukuqinisekisa lokho okuyaziyo imibhalo nemingqondo yemimoya iminyaka eminingi. Kukhona ukuhlakanipha okukhulu ngaphakathi kwethu, okusiqondisa lapho sinekhono lokulalela. Inani lesikhombisa liyasihumusha ukubaluleka kokuphumula nokucabanga. Njengoba uNkulunkulu ephumule ngosuku lwesikhombisa, leli nani limelela isikhala esidingekayo ukubona ngokucacile. Ekufuneni ingcebo, abaningi bakholelwa ukuthi kudingeka baqhubeke beqhutshwa, bagijimele ngaphandle kokumiswa. Kepha amandla angezenye alulamile ngokulinganisa isenzo nokucabanga.
I7 ifundisa ukuthi uma uthula ungazwa izimpendulo ezingabonakali ekugelezeni. Zingaki izinqumo ezimbi ezazingase zibe zivinjelwe uma uthathe isikhathi sokucabanga esikhundleni sokwenza ngokushesha. Izibonelo zabantu bomphakathi zibonisa futhi amandla alenani. Cabanga ngwe-Elon Musk, indoda ebethile konke kuye ezinkampanini ekuqaleni ezazibonakala zihlose ukwehluleka. Bangaki abathi izimoto zikagesi azikwazi ukusebenza? Bangaki abathi akekho ozothula imali ezindizeni? Uma elindele ubufakazi, wayengaqali isinyathelo sokuqala. Kwakuyikholwa kokungabonakali, ukubona ngaphezu kokubonakala, okuye kwaguqula imiqondo engaqondakali ibe yiqiniso. Lokhu kuyi7 esebenza. Inselele ye7 iwukuyeka isidingo sokulawula konke. Ukwamukela ukuthi kukhona isikhathi esikhulu, umyalo ongaqondakali olawula ukuphila. Lokhu akusho ukuhlanganisa izandla, kodwa ukwenza ngethemba, wazi ukuthi umhlaba uyaphendula kulokho okukholelwako. Yile nani ecela isibindi sokweseka umbono lapho akekho omunye okholwa, lapho konke kubonakala kuphikisana nokukholwa kwakho. Futhi mhlawumbe lona yilona qondo ebaluleke kakhulu, ingcebo yangempela, leyo ehlala njalo, ayiveli nje ekuqondeni nasekugcineni. Iqala ngaphakathi endaweni yemibono, amaphupho, ukukholwa. I7 yilokhu kuqiniswa kokuthi uzobona kuphela okwakhiwe ngokuqala ukusekelwa yikukholwa kwakho, ngisho noma kungekho bufakazi, ngisho noma kungekho isizathu esibonakalayo. Uma leli nani livela ekuphileni kwakho, qonda ukuthi awenzwanga ukulinda uqiniseko. Wenzwe ukukholwa ngaphambi kokubona. Inani lesishiyagalombili lithwala amandla okulinganisa phakathi komhlaba womoya nomhlaba wezinto, limelela umthetho wokunika nokubuyisela, isizathu nomphumela, ukuhlwanyela nokuvuna. Akukwazi ukukhuluma ngengcebo ngaphandle kokuqonda leli qiniso lomhlaba wonke. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi bangafinyelela ingcebo ngokuqoqa, ukugcina ngokwesaba ukulahlekelwa, kepha i8 isibonisa ukuthi ingcebo yangempela ikugeleza okuqhubekayo. Njengamanzi agijima emfuleni, ingcebo idinga ukugeleza. Lapho othile ezama ukumisa lo mkhuba ngokwesaba noma ukukhanuka, yenza isithiyo esizoveza ukushoda, kungakapheli isikhathi eside. Qaphela isimo senani lesishiyagalombili, uphawu lokungapheli oluleqe. Lisikhumbuza ukuthi konke kuhamba njalo, ukuthi akukho lutho oluqinile, nokuthi lokho esikunikezayo kuyabuya kakhulu. Lokhu akuhlali kuphela emalini, kodwa kuwo wonke amasiko okuphila. Lapho sinika uthando, sithola uthando. Lapho sinika ukuzinikezela emsebenzini wethu, sithola amathuba. Lapho sihlanganyela ulwazi, sidonsa ukuhlakanipha okukhulu. Akukwazi ukwaphula lo mthetho, ngoba ubhaliwe emthethweni wendawo yonke. I8 ifundisa futhi ukuthi ingcebo ngaphandle kwenhloso ayinankinga. Ukuchumayela akulona nje ukubamba imali, ngoba kuningi abacebile abaphila ngokwesaba, bedwengulwa yizinkathazo zengqondo. Impilo ecebile yileyo ephila ngokuhlinzeka, njengomuthi ohlwanyelwe, owenza izithelo ezondla abanye. Amazwi okududuza, ukusisiza umuntu odinga usizo, ukutshala imali enhliziyweni yakho ezintweni ezilungileyo, konke lokhu kukhula, futhi kuphinda kubuyele kuwe ngezindlela ezingaqondakali. Umhlaba uqaphela ukholo lwakho, futhi uyabuya ngamathuba, ngamacebo, nokuhlangana nabantu abalungile. Kodwa qaphela, konke okwenzayo kubuyela kuwe, okuhle nokubi. Umona uletha ukulinganiselwa, ukukhalimela kuletha ukwenqatshelwa, nokukhononda kuletha ubuhlungu obukhulu. Ukholo, ukuthembela, nokubonga kuletha ubuningi. Kufana nedolobha elihamba ngokulinganayo, uma liphazamiseka, liyaphambuka. Ukuzama ukulibamba kuyaqina, futhi lingakubuyela. Lokhu kwenzeka uma ugcina ukhishwa yimali, ukhishwa yizinto eziphathekayo. Kulula ukulahlekelwa yikho konke uma ungaqondi ukuthi ukuphila kuhamba ngokulinganayo, ngokunika nokwamukela. Abantu abaningi abacebile baye balahlekelwa yikho konke ngoba babegcina kuphela. Kodwa labo abapha izingxenye zabo, abethemba umhlaba, baqhubeka bekhula, njengoba besazi ukuthi kunokuningi okufika. Khona-ke, yiba ngumnikazi wokuhlwanyela kwakho, qaphela imicabango yakho nemizwa yakho,
ngoba konke lokhu kuhlanganiswe nokuqala kuwe. Qaphela, usukubuyela emuva ekuphileni kwakho noma usuthuthukisa. Uma uhamba ngokulinganayo, akukho mphaphela. Ucebile ngokuzenzakalelayo. Uqala uqobo ukukwakha impilo yakho, zonke izinqumo zakho zibalulekile. Okusha kumele kube khona ukuphela kwezinto ezidlule, ukulungiselela okuqala okusha. Kuyisixuku umusa ukubona ngaphezu kwakho. Kungumkhondo wesibili, lapho konke okuzuzwe kufanele kuhlanganiswe khona ngaphambi kokuba uqale ukwenza okusha. Kuyisikhathi esifanelekile sokuqonda ukuthi impilo inezigaba. Ukuze uphumelele, kufanele uqonde nini kufanele uphelelise isigaba bese uqala esisha. Kuyisikhathi sokuba ngumuntu omdala, obukhulu, okubonayo ngokubona okukhulu. Akuhlali nje ekubeni kwakho, kodwa nakubantu. Uyakuqonda ukuthi ubuningi abuhlali ekubambeni, kodwa ekuphileni ngokunikeza. Yiba nethemba, bheka indlela ongasiza ngayo abanye, ulenze izwe libe ngcono. Ithemba likuhlanganisa. Ubuhlungu bomunye yingxenye yobuningi bethu. Lokhu kusenza sihlobo olukhulu, sibe nomusa. Ubuningi akulona ubuningi kuphela, kodwa ukushiya ilifa, ukushaya izimpilo, ukudala into ehlala isikhathi eside. Kodwa kukhona ukwehlukanisa. Ukuphela kwezinto akulula, njengoba sigcina izinto esizijwayele. Kungaba ubuhlobo, umsebenzi, imicabango, noma umkhuba. Ukuze uthole into entsha, kufanele ushiye indala. Njengamakhaza athi awe ukuze ihlathi likhule. Ukusebenza ngokumelene nendlela yemvelo kungalinda, kodwa ukuphila ngokholo kuzokusiza ukuthi uqhubeke ngokukhululekile. Beka ngqo ekuphileni kwakho uma ukhishwa yinto othanda ukugcina ngoba uyesaba ukulahlekelwa noma ngoba ukwenzela izinto ezidumile. Yiba nesibindi sokukhombisa ukuthi yini ehlangene, ukuze impilo ikunikeze amathuba amasha, izindlela ezintsha nezibusiso ezintsha. Ukuqiniseka kokuthi ukuphela akulona ukulahlekelwa, kodwa kuyiqala elisha. Kunikeza, sibonise ubunye. Ekupheleni kwesigaba, awusithathi izinto, kodwa wenza lutho oluhle. Ubuningi bukhona kulokho olukwenzile, futhi ekushintsheni okuhle owenzele abanye. Yiba nomusa, niwabelane. Ukuthuthuka komuntu kuqala uma kusiza abanye. Kuyindlela yokuphila, inhloso enkulu, ukuqonda ukuthi impilo akukhona nje ukuthola izinto, kodwa ukuba nesandla ekwenzeni okukhulu. Qonda ukuthi kukhona into elikhulu kakhulu kunalokho. Nika uthando, umusa, nomusa, kunezinto eziningi ezinkulu kunalokho okucabanga ngakho. Ngabe yimuphi umqondo oqoqwe manje? Yabelane ngalokhu nabanye. Abantu abaningi abadinga ukwazi lokhu. Isipiliyoni liba yisifundo, ubuhlungu bubuye bube yithemba, nokunqoba kube yisiphephelo. Impilo yinkambo yokufunda, ukwabelana, nokubuya. Konke okuphela kubuya kube yinto entsha, konke okuhlinzekwe kubuyela kuwe. Qeda lokhu kufanele kuphele, wabelane ngalokho okufanele wabelane ngakho, ube nokholo ekufikeni kwento entsha. Le miqondo inikeza indlela yokuchuma, kodwa idinga izenzo, ukuqeqeshwa, nokulingana nemiqondo yomhlaba wonke. Njengoba ufike lapha, umsebenzi olandelayo uzothatha isinyathelo esilandelayo. Uzoqonda ngcono, ube ngcono ngokwenza lokhu ekuphileni kwakho. Ngiyabonga ngokuba lapha, ngokuvula ingqondo yakho, nethando lakho. Ngiyabonga.